Sinayo udadewethu uThamara bopha bhakabhaka, we are behind you sis, ungaphefumula bese uyakhululeka njengoba bathi ukhala ukuthi uyalindozana uyophumula. Ngane zawethu ngiphathele ivideo yakhe uThamara noma ke ivoice yakhe uThamara ichaza mayelana nesithombe noma ke nevideo etrendayo njengoba ke abantu bahambe bayovundulula ingemumva lakhe eminyakeni emibili eyedlula noma ke emithathu. Le video ke kukhomba ukuthi yango 2022 shuthi 2023 2024 2025 sinesikhashana impela ikhona kodwa ke abantu bavundulule yona basebethi hawu cha kanti ingane isife beyazi yadela isibuyi sifuna ukutshela thina ngezinto esizenzile. Abantu abaningi ke bathi cha ku-right khona lokho ukuthi umuntu akutshela ngezinto adlule kuzona ngoba akekho umuntu ongakutshela ngezinto obengakadluli kuzona. Ingakho njengamanje ebuye ezoshare futhi ke laphana mina engingakusho ukuthi Thamara kufana nasebhayibhelini nje uthatha osuke ukudinga uyeke osuke ungakudingi. Abanye ke bacasula ukuthi kuthiwe badicilelwa phansi abantu besifazane. Mbuzo uma ngabe ubuzwa ke wena kuthiweni kuwena akasho ukuthi kuthiweni kuyena uthi uvikela abantu besifazane. Cha kwase kuthiwa cha akwazi ngane zakwethu. Isigebengu sibalekela amaphoyisa, asigebengu azizwani nephoyisa. Angeke ukuthi ungathi ungesona isigebengu uma kuqhamuka iphoyisa bese uyabaleka. Ngicabanga ukuthi inkulumo lapho ngaphandle kokuthi sakho ngiphathele wena ke inkulumo yakhe uThamara echaza mayelana nalolu daba. Thamara, over to you. Sanibona bafowethu. Sanibonani. Dad sikhona. Ngiyaphila nami. Yes. Ngiyabona bonke abantu bavala. Yes mama khabonina. Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile ube ufind out ngento oyithole kwi-wall yami yakwa TikTok. Okokuqala lokho engifuna ukuchaza. Okwesibili akuchaza ukuthi la asikho ku-reality show. If uku-reality show sokukhuluma ngempilo yakho kanti if ukuyi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo kwesabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Thamara wenu. UThamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje unomuntu find out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya-5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo kodwa umfundisi esontweni lakhe. Kuyaye kuthiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyazi ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulula ipast uzuvundulile nekhaya. Mina ngineshoyo ukuthi abantu abaningi la bane background engekho right abasayilungisa and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetray ungibetray ngepast. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami okuchaza khona ukuthi ayikazi izifihlwe and into engithanda ukuyiphawula yileyo ukuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi wangasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa kwenziwa yonke into ongasuyicabange. Angizalanga ubume cha angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma comment nakuma status abantu ivideo engayithatha ku my friend engangiyothenga kuyona. Whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroy ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Ngiyaphela lapho bafowethu elikusala seningasala kahle. Bana Thamara ungaqala uhambe akukwenda ukuchaza lokho. Unayo ingane kaAbdul
No mnewethu anginayo, eyami ingane yaziwa ngisho emsamo ukuthi eyakamthetho isibongo yakhokhelwa inkomo kwababa kamama neyababa yaphinde yahlawulwa ngaphezulu. Oh no, bengingakufuni ukuthi ukuchaze lokho ukuthi usuthathe waqala kanti siya understand thina media nabantu besifazane ukuthi kwenza yes sis. Ngiyaxolisa wemnewethu ukuthi abantu mabengazi ukuthi bazokubetray ngani kulula ukuthi bathathe izinto ezivele ezisesithombeni. Mina owami umntwana angim-involve kwi-social media cause i-social media ne-account akusiyona eyakhe eyami. Owami umntwana mina ngihlala eGoli unakekelwa wowakhe ubaba. Ngikusho lokhu phambi kwezwe lonke ukuthi unakekelwa wowakhe ubaba owamzala owahamba wayewubikwa emsamo ukuthi nangu umfana wakasibanibani wonile endaweni ukuthi mawungakwazi lokho kusho ukuthi usele mnewethu. Tamara, angifuni indaba la, but we are behind you sisi. Iyodwa into engasiphatha kabi ngelinye ilanga ukuthi sithi siyavuka ngelanga ku TikTok noma sithi siyazama ukuthinda kuthi uyikhungile. Kukhona konke okwenzakala udadewethu kukukhula. Awusenzi ukufana nawona umuntu wesifazane nanoma ubani. Ngoba izimo usudlule kuzona phezulu kwama millions, hundreds of thousands wabantu bekhuluma izinto ezinegative ngawe sisi ume ube strong lokho kwenzakalayo uwumlando. And ngiyajabula uma ngabe lithi bandla bopha bhakabhaka kusho ukuthi kahle kahle kukhona konke esikwenzakalayo asingeni khona futhi asinazi indaba ayikho futhi into ethene ngake efuna ukuthi isifuna ukuyizwa ngoba akekho umuntu ongakujaja ngepast yakho usuka dubhekane nayo lokho kwakho futhi lokho kusuka othandweni lethu asikaze sibuze usicela ukuthi asikunikele lama 10 rand noma kuyini what sabona nje thina intimidation yemedia nokuthi uyacrucify kwemedia sasithi no asihlehli sime nawe siyaphambili kuphela futhi lo mkhankaso uzoba namandla kakhulu kumele ukuthi mawudlula ukwazi nanokuthi ubone therapist nje for counseling kuyona yonke into le whether my friend or not simile sisi ahlehli siyaphambili and sihamba kakhulu kunaqala ngicela ukuthi bese uyahamba uvaleka elilodwa mhlawumbe amabili amathathu aqondene ngqono Tamara. Yes baba. Yebo. Tamara. Yes baba ngiyakuzwa. Uvale yakhe imic ungilalele kuphela. Walokho engizokudlula. Tamara asinayo inkinga yamaphutha akho. Kodwa sinayo inkinga yokuthi wena uzoba ubani. Ungayivumeli incindezi yempilo yabantu ibe ingxenye yokuthi wena uyibona ungaseyena umuntu. Ubona bonke abantu abaphethe imkhonto abagwaza wena. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi bona bakazi bamthanda omunye umuntu wesifazane. Uma umuntu wesifazane emthanda omunye umuntu wesifazane ubezoba naso isibindi sokuthi ethi ngoba lo uyowesifazane ngoba bethi bona bayamela ndawonye. Noma nje kodwa ungwakwethu ahlale naye phansi azalibona uthando lwethu ukuthi siyamdinga abuyele kithi. Bese ngeke thina size sisukume kwethu abantu besifazane bayathandana. Ungalenzi iphutha lokuthi ucabanga ukuthi izingqinamba nosisindo sempilo soba lula emva kwalokho. Sisazoqhubeka sibenzini. Uyazi ukuthi la njengoba hleli la umuntu othatha uma wengane yomunye umuntu ubaba wengane womunye umuntu wesifazane. Umuntu okwazi ukudicilela phansi omunye umuntu wesifazane nomunye umuntu wesifazane. Imishado echithekile ayichithwa ngamadoda kodwa ichithwa abanye abantu besifazane. Thina ngelinye ilanga songabi khona weTamara. Kodwa kuyofanele wena ube uTamara lo ozakhe wawuye. Lempilo le idinga lo Tamara wena oyiveza uyena. Miyeke lona oyena masuphumela ku TikTok. Angeke ekhambisa ibanga elide. Salusa umbamba lo ozakhe wawuyena. Uthathe lezo inhlangu lezo ulwe ngazo uqhubeke kuye phambili. Inzondo seniwena nenzondo ngeke nisahlukana. Suka namhlanje kufanele wazi ukuthi uyisitha sokuphila.
uyisitha sabantu abangalifuni iqiniso. Ngalawo masu iba yilo Tamara lo okade uphupha ngaye nolo omakhayo. Lokho kuyokwenza iqiniso ngenxa yencindezi yabantu abakudonsela emangeni. Lokho kuyokwenza ukuthi noma imvula ingakunetha kanjani ngeke zikuthinte wena. Ilento mewethe ngishoyo ukuthi ungathi uphila kahle ekhanda sithi siku 2025 ube ungikhumbuza ngento ya 5 years ago bese uyitshela ukuthi wena ekhanda lakho ngifuna ukutshela lento eyi-1 man ngoba sukhuluma nathi suphila nathi empilweni asiyichazi futhi asilokhu sifuna ukukhuluma siyenza lezi impendulo silethela zona sidinga uTamara oya phambili. Uma uzohlala phansi uchaza izinto ezivela ngawe uyophelelwa isikhathi. Alikho ikusasa emuva kodwa ikusasa seliphambili. Noma ngingathiwa lawo maphuthu benawo angeke sakulekelela manje. Empilweni akunqobi abasha abakhuluma ngezolo. uMandela wasikhulula, uMandela wahlala eRobben Island but ngeke sasisiza thina. Sesiyosizwa ukuthi namhlanje kusasa sizokwenza njani. Musu kulokhu uyichaza, musu kulokhu ufuna ukuthi abantu beswe iside lakho be-understand wena yenza abantu bebona ukuthi ubani wena. Abakuthukayo bayokhothama mhlazana wena wangahlukana namagama akho nafana nawo. Kuyoba ingozi uma uzothi usukhulume kahle bese bephinde bethola inamhlanje lakho. Lokho kuyokwenza ukuthi impilo yakho ingapheleli kahle. Bese ngenza nayo i-final touch. Noma ngathiwa noma unobhilisha noma ubani uyawenza ama-comment. Angiyena umuntu womdlalo and angiyena umngani wakho. Ungihloniphe nje mfowethu nami ngizokuhlonipha. Platform yakho nje no Billit leyo yenzayo ama-comment uyenze lapha kude kunami. Angiyena umngani wey'ngane. Lokho ukwazi. Yebo. Hayi nami ngoba bengishilo ngathi nje ngiyemsebenzini kodwa into ebingiphatha kambi noma mhlambe bithanda ukunganga ukuthi sekukhona umphefumulo ofakwa ngokuthi oka my friend noma ubani kunomuntu la one account okwaziyo ukufika athathe ivideo no my friend mase kuyimina isibuya ngazi ukuthi seyirong. Awukwazi ukuthi into oyiwoli yami epostiwe wena usuzolwa ngayo namhlanje ikwiwoli yami ngoba ayifihliwe yabona nje bekwiwoli yami nje kuchaza khona ukuthi mnewethu ngicela ungiyeke ngiqede bandla ngiyacela. Uyabona nje bekwiwoli yami nje kuchaza khona ukuthi ayifihliwe. Awukwazi wena ukuzonaka umuntu oqoba inyama engabe udla inyama. Awukwazi ukuthi kulesikhathi sanamhlanje wena ulokhu uthi wayenza lokho next time back then eminyakeni edlule yena ungathathi lokho enginika khona ngalesi sikhathi njengamanje uphile ngakho. So mina engikushoyo ukuthi eyami i-content njengo-Ayanda iyaqhubeka futhi angeke izime until baze bathole i-point engizolenza sengiqale i-content. Awukwazi ukungicindezela ngento oyaziyo ngingakayiqali i-content yami. Okokuqala la sekwi-content asikho kwi-reality show. U-Ayanda akazesho ukuthi u-perfect kuphela wakhuluma izinto ngokuzazi ukuthi kahle zihamba kanjani. So noma ngabe ubani mina ngiyacela bafethu mhlawumbe ukuphuma esihlokweni kancane noma ngabe uzibone ku Facebook noma ngabe uzibone kuphi angizili ukuzojustify kodwa ngizosho ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind out something ebivele uyikwiwoli yami uchaza khona ukuthi ayifihliwe and awukwazi ukuthi mawushiswa into zakho engiyishoyo bese wena ucabanga ukuthi kufanele ubuyele emuva lami uzuyofanekisa ngebackground yami. Kunabantu abaningi la abane-background engekho right, i-background yabo ifile. Kunabantu ngisho besilisa abane-background efile. Uthola ukuthi umuntu ekhaya kubo akanayo ngisho akukho ngisho indlu yangenhla kodwa njengamanje sisebenzela phekwayo leyo nto bazali bethu abakwazanga ukulungisa i-background. So wena mawushiswa into engikhulumayo wenziwa yini ukuyitshela ukuthi kunento ongayilanda
eyaziwayo bese uzoyenza ibe yintsha, okuchaza khona ukuthi unenkinga uma uthatha into eyaziwayo uzoyenza ibe yintsha njengamanje. Tamara Dade, siyabonga. As from now on, ngoba sekukanje, u6 dadewethu usiyohlala u6, yezwa? U9 usiyohlala u9. Uma kuyivila kusesiyona isiqi sekuyisiqi. Zamele ukuba innocent but uma kuyisiqi sekuyisiqi. And asidingi yonke lencazelo lo, uke wayisho uMnguni la wathi asidingi ukuthi usichazele. Thina siwena, wena uyithina. And ngiyacela kulokhu asikho isidingo so lapho engizokufica khona wenza live ujustify noma uchaza. Yebo. Kuphela wena uqhubeka ne-content yakho. Thina sinawe la. Iyahamba iJudith uyoshaya umhla ka3 lapha. Yonke lento le. So we are moving forward and we are unapologetic ngaleyo nto leyo. Sinawe sizozama ukusupport uku-achieve mission esiyifunayo and we do understand ukuthi why kanje uzo crucify with your previous life ukuthi kwenzakalani kanjani. And ngalokho sidef uma sifuna ukuzwa siyokuzwa sekudlulile sesi-achieve into esifunayo. Before wehlele ngezansi umama lapho khabonina ucelile wathi nje ucela ulalela amagama amabili amathathu bese wehlala ngezansi. Kuphela ngoba uthe uyasebenza kusasa and 10 siyashaya nami ngifuna ukuhamba la ngo10. Bayisho i-account abantu la siyaphusha ma ukhabonina. Ngazi noma unelento nenkinga ukuvula imic. Sanibona. Sanibingelela Myeza. Yebo ma. Yes mama. Yebo ma. Ithimba elikwipanel Tamala mntanami. Yes ma. Tamala khona. Yasho leyo nto. Ma ngikhona ma unjani? Tamala. Mama. Awudingi ukuyichaza mntanami. Exactly. Badala thina. Sibadala thina. Uyabona umuntu wesifazane selolu hlobo okuthiwa inqokonqoko. Uyingozi. Lo muntu wesifazane okwazi ukwenza lokhu ukuthi ahamba yokopolota izithombe zakho lapha. Inqokonqoko ibizama ukuveza engayayo. Nokuthi ayicalculateanga ukuthi lokho ekwenzayo akusasebenzi. Kusebenza umoya kaNkuluNkulu manje uyalawula. Mama. Ukwenye level naye. Naleli ithimba likwenye level. Wethamana mntanami. Mama. Wenza omkhulu umsebenzi. Ayibone lezi ingane zakwenu ukuthi amadodane engakangakanani ngazo. Awasabashayela ukuthi kusebabona abashayela ukuthi kusebengcwatshwa. Ngoba ukhuluma lapha ke wena ngifuna ukwazi ukuthi uthunywe uNkulunkulu ungabazi. Lithi iBhayibheli bheka kuye baletho wayephinga. Bemdudula bethi inkosi lo simthole ephinga makakhandwe ngamatshe. Wathula nje uJesu. Waphendula ngelilodwa wathi uma ngekho ongenasono la kaqale amkhande ngamatshe. Wayesethi aguqe kukhulekwe. Ubufakazi balokho wathi makuthiwa amen wakungasekho umuntu. Sholo ukuthi ke mntanami ngalamazwi lana yothi kuthiwa amen ngalo live lokhu wenziwa kujikijelwa. Kodwa kuthiwa amen ngoba ekushaya umoya. Ngoba kasisemi nathi singomama abaqinile evangelini sizothenwa zingane amandla ukuthi zifuna imfebo ngenkani. Nathi asisemi-ke sithi nje fire in the name of Jesus Christ. Kade sikhuleka kungezwakala. Zistrong lezi ngane idida ngisho befundisi bawile vu abaningi. Ledidwa yizo. Abanye bahanjelwa ngamakhosikazi, abanye kwenzeka imhlola. Ingane isizoqoka yonke ifuna ukuba unumber 2. Indoda kade yenza ishende. Ifuna ukuzoba unumber 2, ifuna ukuthi unkosikazi osemthethweni akaphume nezingane zakhe abophe imthwala ahambe. Ziubulela umhlaba lezi ingane.
ngakho leli iqoqo leqeqebana elihlangene lapha ngegama lakho uNkulunkulu uzolichitha nje mntanami lolu daba lukwenye level Yebo mama. ungangabazi lokho uyabona noma kukhuluma amanumzane lapha bekuyala beobhuti bakho bekujikijela ngamagama ukuthi ungesabi sinawe asikho isidingo sokuyichaza Thamala Yebo ma. asikho isidingo mntanami sokuyichaza simi nawe la njengoba singalele singomama sizolalela zisithinta izingane ukuthi mama usondele nangu Thamala sengifikile ke mntanami ngizosithi kwenzeke njani hayi inqokonqoko lezi siyazazi sizejwayele Thamala ngesabi sinawe la uyabona ke manje isikhathi sokuthi umhlaba usuyabuya We mama Mkhabonina into engiyibuza yona if kukuthi bekuyinto engase iaffect ikusasa lami why bezoyivusa manje yini mhlambe kungathanga manje content ngenkathi ngisaqala icontent ngisalwa nayo yini bebengayivusi sebezoyivusa manje xa bebona ukuthi kune progress eyenzakalayo isizovuka manje kuyakusho ukuthi izitha ziyavukelana yini bezoyivusa manje Thamala ivuswe obalekelwe indoda yaphindela kubizwa amazwi lapho ukuthi sekufike ngisho umama basidududa sibuyele ndelisi yokwakha imizi wabaleka umfana waphindela kubo wavusa umjondolo wakhe omdala wathi odadewabo baba ulungise impela waxolise emndenini wathi hayibo mina ngangitshela ingane ukuthi khona into wrong ngami wabuya wayofuna ifayela azokubhakela ngalo kanti late manje Thamala yebo ma Thamala kulate manje mntanami kulate and mina ke we mama mina kunento engifuna ukukutshela yona mina i-mindset yomuntu wesifazane kusuke kungachaza ukuthi akayazi into wrong nento right kuphela uyiseva la athanda ukuyiseva khona into right Thamala ngithi mina ibalekile le yangane yomfana hambile phindele kwaba kwabo ngifuna ukukutshela ke mntanami ngokwakhiwa kwemizi yabona ukwakha umuzi yebo ma ilanga wemiyeza akoko kungenwe kule topic ukuthi yini unkosikazi yes ngoba kuyashadwa nje uzokumenyezela ukuthi uzwile ukuthi umshado omhla 25 uyashada usibani bani akaze yazi kwayena uyavathazela ukuthi uyaphi tshela abangani bakhe aba-inviteka abantu umuyogana engikwaziyo mina ukuthi ngidilize isigodlo sayifebe ngiyaxolisa ukusho lokhu kwi-live kodwa khona okusalayo ngisazosidiliza futhi ngisidilizile awusho umkhuphi kasathane ngifuna ukukhuluma ngekini-ke mntanami ngifuna ukukhuluma ngekini ukuthi noma ngabe ninemjondolo emithathu egcekeni Ngalala-ke wemama awona umuzi ngoba kukhona abazali okufanele bathinta ukuthi idwaba bezongena kulo life besondele bethi Thamala sihamba nawe mntanami wemama into engiyishoyo mina ukuthi owami umama unginika isibusiso usuku nosuku ngenxa yokuthi ngithena ngikhula uyangazi ukuthi ngisebenzele ekhaya ukuthi omunye nomunye uthini akunandaba kodwa okusalayo esami isibusiso somzali isona lesi esingenze ngama namhlanje ngoba isibusiso somzali ngisithola usuku nosuku ngenxa yokuthi ngithema ngikhula ngazi ukuthi eGoli ngiyokwenzani ukuthi omunye uthini okusala isibusiso somzali mhlawumbe isona lesi esingenze ngafika la ukuthi omunye nomunye uthini okusalayo angikaze mama ngize ngiyenze imali ngendlela Mana Thamara uthi udiliza isigodlo sani yazi wena ulalisa abantu lalela-ke wemiyeza lalela wemiyeza ngithi mina kuwena ngibhoboze isigodlo sayifebe ngoba ukuba ngisibhobodlanga ngabe asikho abashwe awukwazi wemiyeza
Wemiyeza Wemiyeza awukwazi ukuyovundulula indaba zami ezikhona kwiwoli yami uyitshela ukuthi wena zintsha ngoba nakho wena inkulumo zami zanamhlanje ziyakuhlaba. Mazihlaba inkulumo zami zanamhlanje azikuhlabi inkulumo zami zamle but musukuyitshela ukuthi umbulele mina eyami content. Khona Wemiyeza mina engifuna ukuqinisekisa namhlanje ukuthi eyami content angeke iziphele ngoba nakho abantu mina iyophela mhla bavundulula into entsha okwamanje ayikho into entsha abanayo abangayazi. Wethamara noma sanibona mina Sawubona, ndodakazi. ukhona konke nje osokushilo sithandwa sami. Uyabona indlu mayakhiwe iqala nge-foundation, so i-past yomuntu iyi-foundation ye-present. So whatever, if wena i-foundation yakho yendlu iyona lebe bekade beyivundulula okuyi-past yakho, wena nawe ubakhumbuzile ukuthi kule foundation yabo abawufakanga lo plastic, kwakuthiwa yini konje lo plastic omnyama, so ikrekhile abahambe wemaqwabe nempilo. Wemaqwabe lalela mina engifuna ukuzogcizelisela ukuthi ngisho umphakathi wasemandeni wasekhaya uyazi ukuthi angizange ngizalele bume eyami ingane yakhokhwela inkomo kamama neyababa yaphinde yahlawulwa ngaphezulu kwase kuba ke ukuhluleka kwami ekubambisaneni nami nobaba wayo kodwa ayizange bume. Bachazela yonke Wethamara awudingi ukubachazela. Manako umdilizi weyigodlo zeyilento ukuthi angikwazi ukubiza amagama. Umdilizi wesigodlo sanginani. Ma ukhabonina sewushayela u10 bengicela usivalele bese ngiyahamba kula ngiyazi ukuthi nje mhlambe 3 minutes 4 minutes bese ngiyaphuma ku live. Sahleli nombhidlizi la nodiliza uvala unqwaba yompompo ezemali bengicela usivalele ma bese umuntu yakwazi ukukhululeka nothaba.